Let's go. Okay. Right. Iculo lethu lokuqala Woodblock DJ Scooter Baba. Oh, Scooter Baba. Scooter Baba. Yeah. DJ Scooter Woodblock Baba. DJs. Scooter Baba. Ngifunda rock. Yes. Yebo baba. That's all. Iculo lesibili uThokozani Langa neculo lithi Thokoza. Nice. Madod. Somnene sebeka. Iculo lesithathu umthandeni lithi umthandeni SK lithi Gucci. Hambisana noma. Hamsana Mahu. Oh, vasikazolonke. Iculo elilandelayo uAlan featuring Master KG, Big Zulu no Charlotte, Life unobuhle. Wow. Iculo elilandelayo uMalungelo uyavela featuring Rethabile Khumalo, Nokwazi and DJ Ale. Okay. Iculo elilandelayo Malini uthunyelwe abadala. Halala malini. Yeah. Elilandelayo elikaMjolisi featuring Nqobiyazo Mayidululu. Bye. Elilandelayo uBlack Major Stagi Wesibali. Hala. Yeah. Jackie Westman. No more business, Jackie Westman. Elilandelayo Andile Kamajola liphakanyisiwe. Madod. And then finally iculo elokugcina elingenile ohlwini lengoma ezohlukanisa unyaka elikaZinhle Kwayimani featuring Mpumi and Top Music Sabela. Yeah. Isona ke lezo ezishumi ingoma. Sicela ukukhalalisela bonke laba bathe baqoka kuyona le top 10. Khumbula ukuthi ukuvota kuqala ukuvota namhlanje ebusuku ngo12. Emayithi phela nje ubusuku obuhle and then ama voting lines avuliwe. Sisho ukuthi le top 10 yoKhozi FM kuyilethelwa ngaba Black Technologies. 3 imoto iPolo Vivo live engase iwine uno ingoma yakhe ezophuma unumber 1 ngomhla ka31 ku December futhi kube sekumhla 1 ekseni mase ukuthi kuno 250,000 rands oya kumlaleli Zinkani zamabili ongaphansi nongaphezulu kazi imbala iyozala nkomoni Mthebele siyabonga mfowethu ikhweli incwadi ayigcwele kakhulu incwadi just ukumkhumbuza umlaleli ukuthi azivote ku 33665 kodwa sivota ku 35615 ne prom 35615 Injalo. Yes. Okay injalo la siyabonga kakhulu TV okuhle kodwa bafowethu Siyabonga bafowethu. sekuleleka umlaleli wethu ukuthi akhethe ingoma ezosifaka ku 2025 Thank you bot.